Ngukenzela yonke into my sister first day. Ngisuki. Yabo uyakuhlonipha nawe ubiza ngosisi. Ngikuhlonipha. Ngikubiza nangosisi. Angisikesho sihlonipha kakhulu. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Bathi mtimanti umabuyu bambolunye uhlase. Bodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana. Couple switching phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are definitely looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi. King Ginger, cream de la cream. Futhi wenza show uthela itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my only son. Welcome, Shendele Bobo. Welcome, Jamini. It's a purple king mtanam. Another day, another dollar, another banger. Take me straight to the couple. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. International Kings, bathi umtimandi umabuyu bambolunye uhlase. Ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV. Bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Ash, fana. Ash, ana skip a cigarette. The CCO is the CAVC. My brother, salute bafethu. Kama kanjani? Shosho. Ngeke kufanisa talk. God man. Uyadansa mhlawumbe noma udlala ipiano, Willy Kompo, Me YouTuber God man. Yeah, YouTube. Yeah. Pick up. Ubani igama mfethu? Oh, igama LSDMC mara bathi nginegama amaningi yasikhothman la but I'm sweet bachuka frintwana semndeni kusuka gogozola ngisho khona kamshazafe Mntwana semndeni. ngempama siphinde sidle inyama enhloko ngefork and knife isiphuza umhluzi ngestraw then you age school khotman la. Oh, so wena mfethu kahle piano. Yeah, ngikupiano but content creation kakhulu piano. Content creation. Umama zenu bani igama? Igama uThami. Tsamia. Oh, hayibo Tsamia. So Tsamia, ngifisa ukwazi ukuthi wena no my brother, mhlawumbe are you guys dating? Are you an item? Because mina kahle kahle ngisuka eNgwenya, University of Creative Arts and Technology. Yeah. So manje into esambe sibuza abantu a few questions. So ngifisa ukwazi nje ukuthi mhlawumbe what is you love about my Ngithanda ubuyena nje like umuntu wami ngiyamthanda she. Ngithanda ukuthi unokuthanyana nabo. Unabo usuthu abo manje uyangifundisa ikupaka yabo la. Ngiyayithanda ke lanto ngayishe ngiyamthanda umuntu wami. Sure, wena sister kukuphi ekhaya kaka? Ekhaya it's a KZN. Oh, kuphi nendawo? Sende KZN Harding. Harding. Yeah. Big up to Harding bafethu. It's going crazy, it's going bene. It's people king Harding mfethu. Ngike ngadlula Harding bengiya komthatha ngidlula ngiyabona ukuthi bengikhulu. Kokstad. Yeah, Kokstad bengifuna usho Kokstad. Yeah, bengiya ko Opongweni maximum. Yeah. Prison. Hey. Yeah. Manje tubofunani je? Awuthami. Ukhuluma nenye. Ngena ngisho emajele phakathi na. Yeah, so wena njani yini oyithandayo mfethu ngaleso somhlanje? Hayi nawe bhuti wami uyazibonela umlungu wami omnyama uyabona hayi umlungu wami omnyama ibig dude right into emekahle ayibona hayi angakushayela ne36 hayi into yami right ngempela into yami ngiyayithanda yazi ngenhliziyo ngomoya ngombhodo. Hayi siyavuma. Woza welcome. Hayi siyavuma ngayishayo sisiyo. Anayisha? Yeah. Hayi sister ngababonisa kuphela. Usafuna ukubabonisa. Hawu. Hayi wa. Ngathi ngisekufuna namabhawu yabo. Hey. Bese sifuna. Bengabo. Bese sifuna ukuba angithi say angayishaya i36. Manje namsenyathuka manje. Hayi. Senzela phela ngeke ngibuke ngedwa umfowethu ngimncisha. Hawu. Nabose usemema abantu abaningi. Hayi which means ayobona yini one ke la hayi. Asingasamshayeni. Hayi. Ngoba kufike lo bhuti wepound. Usaba ubhuta yena. Asasiqula sawuthuka manje. Yeah, ngathi hayi straight. Eplaza. Yeah. Okay.
Akunankinga siswami. But I want to know from you, my brother, in a scale of 100 ungathi umthanda kangakanani my sister? Yo, angamka 110. 110. 110, yeah. Wena uyithemba kangakanani? Mina ngasika 100%. 100% ngiyasithemba. Sure. Yeah, ngiyasithemba. Okay. Ukhona nomunye umuntu othanda ngaphandle my sister? Akekho. Uyabona akekho. Uye kuphela hayi. Umuntu wami umlungu wami omnyama ngimphethe kahle, ngiright ngaye bashasha. Uyi-one hayi. Angifuni abo Monday to Sunday, right uMonday ayi-one hayi. Monday wami ayi-one. Hayi sho. Ikhona into ofisa uyixolisela kuma sister nje mhlawumbe wakwayenza engazi and then you wish like you can say uyaxolisa. My sister na ngokungamlaleli kunezinye izinto abona ukuphuma nama-out semnandini phela umjito kuba umjito nokuthi kuphele usitshontshe nyana uyabona. So leyo ndaba siyayixoxa noma sister kuyaba nema-altercation nyana uyabona. So siyayixoxa it's good manje. It's good yeah. Sister, wena in a scale of 100 ungathi umthanda kangakanani Butezi? 80%. Okay. Wena usithemba kangakanani? 100%. Hey. Sure. Yes. Ngathi uyageza nje. No. 100% ngiyazithemba. Ukhona omunye umuntu othanda naye ngapha Bhuti? Lutho start. Ikhona into ofisa uyixolisela? Ngaqosela nje ngiphuze grandpa every day. Because akuthanda lokho. Phela. How ifuna ukuyixolisela. Grandpa every day. Nenzani? Nami ngiyangimangaza like inhlezi ngimbuza ngithi why grandpa every day? Kwenzakalani ngegrandpa naye? Addicted yini? Ngishise ngi-addicted ngoba kanjani kuyiphilisa? Ngivele ngikhathale so manje ngiyiphuza every day. Yilokho nje ku-wrong. Hayi okunyayo. Pheshesh. Grandpa. Okay, Vince. Sister, before ngintetela nje my brother, kunento esenzayo. Maybe relationship yenu igrand. Kunento esenzayo kuthiwa i-loyalty test. I-loyalty test is whereby we switching phones for 60 seconds. Njengoba uthi uyamthemba umuntu wakho and uye yedwa naye uyakuthemba futhi uwe wedwa. You understand? Switchana ngamafoni ungene ku-WhatsApp wakhe. Ucheck ukuthi yena ufletha nami ubani on WhatsApp. Mawukuthi ne-Facebook ukhona uyosebenzisa naku i-Instagram. Vele wena unankinga uya-out grand, piano, YouTuber. Manje nginokukhuluma ngithi uyazi nabo labo sister la. No. Asifuni inkulumo zenu. Sifuna into ezodila nje nothando nje. Nothando. Okay. Angithi nabanye banokusenda ama-heart emoji angayithathi. Ayibona abasendayo kuwena ngithi. Akusimi ngisendayo. Mina nje asithintelana amafoni. Yeah, kodwa namhla siwathenda ngithi. Uyathanda ukuthinta ifoni? Ngifuna ukuyibona ngithi yami sengihambisile nawe ungayikhiphe yayo. Uyafuna yebo. Ngifuna ukuyibona namhlanje angithi since ubhuti athathe yami nami naye. Kantini inkinga? Sawubhuti. Awu. Akasuhlonipha kakhulu. Hayibo mfusaphi lo muntu. Ngiyamhlonipha. Sure my brother ubhuti nawe kimi mfethu. Sure bhuti wami. Asithintelani amafoni savumelana. Manje wayiwala ngefoni ke. Ifoni yami ngimnikile ubhuti. Wayiwala ngefoni. Which means there's something on. Yeah, uyilethe ubhuti ayibambe. Okay, ubhuti. Yebo. Nikubhuti ke. Wayala ngefoni yakho ma. Ifoni. Uyazi phone. Ngicela uze ngapha sisi ngoba unihlonipha ubhuti. Bhuti. Kwathala nto. Hey, yazi nami ngiyazibuza hayi. Basithintelana. Okay, usuqala ifoni yakho. Awuyivula. Sister indaba ngathintelana namafoni. Nje umthetho sawubeke. Yeah, umthetho uqinile. Vula ifoni ndoda, wasuvula isikhathi eside kanje manje indaba. Mase ngithi type uzotype la. Okay. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lezinye ifebe la ungitshele ngoba izobe idliwa ubhuti. Ifebe lezo. All right guys, my name is King Ginger Cream de la Cream. Abanye bathi ubhuti. We are on WhatsApp right now and we are about to type the challenges. Type ubhuti lapho uthi ngiyakuthanda. Njaya ngithi akatype. Okay. Wathi uyablasha manje mase ngithi ngiyakuthanda. Njaya uyazi thina ngithi yazi se-industry manje yazi labantu baloku bazilahlela manje uma sister angacabanga izinto ezirong yabona. Yeah. Konke suspicious efonini kabhuti. Ukhona Amanda. Hawu lo siswe ithombo Amanda, lo siswe ithombo. Pho waye evela anda ngiyakuthanda.
Bekathanda iy'thombe. Okay. Ngicela ungidilithele lapho ngiyakuthanda ngicela ungithayiphela uthi sex. Ubhuti unokuyicela yini isex kuwena sometimes WhatsApp athi ucela ukugibela namhlanje. Cela ama-nudes kuphela. Okay. Ngicela ungithayiphela uthi sex. Sibone awuthi obani abanye onokubacela umqhuqudo onje ufuna umbuzo. Ngicela umama kuphela, umama ungicela kuphela hayi. Leyo hayi definitely. Kusiza lokho cause nama-word uyawabona. Umama ungiphethe kahle. Sister khuluma nami. Hayi angiboni lutho. Ngicela ungidilithele lapho ngicela ungithayiphela uthi mani. Hayi DJ sayibambe ngakho dog. Hayi ngami nangisiphe sweet. Amanda nje phela. Angisweet hayi. Still. Akho lutho. Ngaphandle vele ngemali nami angekho. Fuck. Awuthi awufakele emoji ebrinjolo. Ufakele emoji yepentshisi. Ufakele emoji yamanzi. La uthi hlo. Ngiyazibona. Uzuyazibona wena sisi. Ngizibona mina. Nami ngiyakubona. Mina lo. Yini lo? Shit yapora phone yakho dog. Type lapho to come outside. Uyawudlala Facebook? Facebook on and off lapha ngikho kakhulu. So check kodwa. Okay. Instagram uyawudlala? Instagram ngiyadlala. Lutho. Awuphumela. Simbamba la. Cela ungithayiphela la uthi I love you. Mayithi no results ungitshela makuvela ama-Android messages ungitshela. Yini ukwateleni? Angikwatanga hayi ngibheka ifoni yami kuphela ngikwatanga hayi. Ngabona uma isister kayitholi into ayifunayo vela hayi. Kama uzoyithola la? Mina ayikho hayi clean. Hey, no results. Yeah, with Instagram do the same thing. Dog. Yapora phone yakho. Still I love you. Yes. Ne-heart rate eqinile. No results. Mnike ifoni yakhe. Uthi Indaba ngenzeni? Uloyal nini? Ngiloyal ngiyamthanda like lo muntu. Hayi ngoba bazi uthusa ngimina namhlanje. Kanjani? Ewe. Kanjani angidilitanga ne. Yadelete yini? Awumvulele sister simgqalisela. Simgqalisele ngani? Simgqalisele ngani? Ukuthi ifoni yakho. Yile simgqalisele ngani? Foto bizele kumina ne. Ubiziwe. Ngiyaqolisa. Ngiyaqolisa. Nama ngazi bengithini. Ngazi nami. Kodwa yasimnyisi. Ngefoni. Ivule. Sister wathatha isikhathi manje nawe. Ngiyise manje. Cha, awuthami provele ukuthi naye. Cela uvule ifoni. Ngiyayivula manje. Awu. Ngathi yadilita manje. Yakadilita ngeke kwenze ngila eceleni kwakho. Idilita ini? Uzongimangaza yazi. Anja yami. Kahle hle lento bekufanele ngisho kuwena ukuthi asingene efonini yakhe. Simgqose. Ya WhatsApp dog. Mase ngitype uzotype lana. Makuvela lana igama lakho ungitshele makuvela igama lezinye izinja la leyo mgogo leyo yelo begogoza umuntu wakhe ngizothi ngithini. All right guys, my name is King Ginger Cream de la Cream uBhuti. We are on WhatsApp right now and we are about to tap the trendies. Bhuti ngicela ungitypele uthi I love you. Bangishela. Wena uthini? Usifiso manje. Oba. Bani usifiso? Usifiso ubaba omdala. Ubhale I love you, I love you too. Sana sorry. Okay, ubaba omdala ngithi. Baba. Okay, ungakwati. Delete lapho I love you. Type it money. Iyavela hii. Ubaba usifiso. No baba omdala sebeya. Usifiso futhi. Wenze? 1.5 cash send. Cabanga ke ngoba bashona bonke wena osela. Okay, ayikho. Ngena kuBhuti usifiso. Ngihlolo. Ngena kuBhuti usifiso lapha kwi-media. Ubone ukuthi ithombe evelayo mhlambe ikasisi. Memes, let's bamba la. Bamba lana ukhulume nomuntu wakho.
yo yazi yo Jesu angazi ukuthi yo sister like ungiqeda amagama like ngikuthande ngenhliziyo yami yonke wangenza kanje maka Hayibo yini? bakusendela ama 1.5 abo I love you yini lento oyenzayo sina 1 year sijola Phela Ikephi? la. Imina lo? Yeah wena. Kodwa phela iwiva uyifakile la. wamkhulu ngibambe from before yo Ubanjwelani manje? sister Yazi ngihlezi ngizwe kuthiwa mekuthwasa something abantu bayane Hayi seswami awukwazi kodwa ukuthi ayikho lento. yini engekho la. Yini engekho ayinisendelana lezi ithombe wena no bhuti. Shothi kwadida angithi ngijela ukusondela wena. Angithi ngijela ukusondela wena. angijwayela manje igama lami sekusifisa manje No, I think yabo lento lokusondela isophu uqale usho then bese Kodwa angazi. umalume ngathini nemese receive ithombe ezinhle kanje? Hayibo. Wazi sikhaya ngakhi? Uzibonile? Nice. nayi mihlolo Usazoqhubeka utshole nalo njengoba umbona ukuthi hayi ibhayisikili lasemkonto ngiyolenzani Khotman itiye musilo muntu umalume umuntu omgaka udala lo muntu ubani Sifiso akuyeni malume wakhe lo akusumalume wakhe uSifiso udlala ngami lo hlama lo Sifiso lo Les- oh sorry sister Hayibo. ukuthi indoda yakho ngithi usihlama uthengelwe yimi nale phone Awuthami- ubhizi uthexana wo nabo awuthami wena fanele ngabe uthi uSifiso usihlama because manje uma sisituphatheka kabi mangithi sihlama le ayihlama vele Yeah. siswa khona ihlama angazi ngambize isibunu kahle kahle uSifiso Yeah, nje. induno kahle Yeah. ayanginganyisa Akushisi-ke kakhulu namhlanje. Ngabe phela ngabe ngithi uyasangana kushisa upholile. hayi wena sister shuthi icala lakho alivumi wena awuvumi icala lakho kahle icala la. awunalo ukuthi sendele Sifiso everything manje ngukenzisa isinwele isifiso ukenzisa isinwele manje hayi yosendela uthi ifoni anginayo namhlanje bengizokunyisa bese umfonela umalume wakho awuthami sazoqhubeka Ngisathi umalume kuyasho ukuthi ubaba omdala. Angithi nimbothi Ubaba omdala, ubaba omdala like ubaba omdala. uyenzani nalo baba omdala ke Ngadideka ngangitshela ukuthi ubaba omdala lo wami kade omunye ubaba omdala. manje uyavuma yonke into ayenza phela sisi so wena nobaba omdala nagcine sekuba umntana noma Ubaba omdala oronke umunye ubaba omdala. oh hayi sephendulile wabona lesekusaba utjwala lemazulu kuyona eproblem uye angenapha amazulu angenapha amazulu angenapha amazulu askis prompat lo uyonke ayi problem Mina ngena umzulu. umngakanti Ngiphaca. Uyabona nje wami ungifaka. wena yabhaqaza ke manje Yebo. yabona Wena ngisho songazi Angight vele. ngawo. Yazi inkinga lo guy yini? Lo guy akezwa. Abethanda ukuhamba amaphathi. wena indaba ubhaqazela my sister ngokuthi ungamazi ukuthi umbhaqa Nokuthi umzulu. ulokhu uthi umzulu na uzobhaqaza la uthi mina awuzwa yikho ungafuni amazulu senzeni indaba ningibhaqazele la ngizongixolela ngalokho but lo sisi lo like ungikwadisile Futhi uhlonipha kakhulu. Uhlonipha kakhulu. so into ngasami yikho usujole nobaba omncane ubaba omdala ubaba Abantu umalume abadala bahlonipha kakhulu. Umzweli ube sekubiza ngobhuti. ngubhuti vele Umzweli ngimdala manje mina useyaxolisa ubone lo bhuti. Lo hawu madoda wena kahle kahle angiboni hayi akujwayele lengane dog hayi lengane yakujwayele angiboni wena Ujwayele- kahle. ngukenzela yonke into my sister first day ngisukile yabo uyakuhlonipha nawe ubiza ngosisi ngiyahlonipha ngikubiza angithi ngisho nangosisi uhlonipha kakhulu. yasifela ukuthi siyahlonipha kuphela my Uhlonipha sister kakhulu. yazini inhliziyo yami uyithathile wayibhidliza wayinyathela yazini hayi my sister ngiright ngawo like sengiright ngawo. Right, ne? Uyangala Ngiright, Hamba, like, dog. man, Uyangala? like, vele uyambele Uyakala inhliziyo yami yini? ibuhlungu, Akasakufuni. man, lami like ibuhlungu. vele uhambe dog hamba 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 Ima. Yo. ameleni asakufuni yebo Angisafuni hlukanani uma yini izamile ukenzela yonke izamile ukenzela yonke Ngizokuxoxela. Ngizokuxoxela. Yasho sizokuxoxela. uzomxoxelani uzomxoxelani Usakhona ubhuti. uzomxoxelani ubhuti fanele ngithole ngobhuti ukuthi wena ungenza kanje awuthami uthe usamfuna ngithi lo It was just a vibe. It's a vibe. it's a vibe yakho nomalume Vibe. nomalume usifiso uzenza itiye uyivibe Itiya. uzenza itiye kanjalo uphuza wonke umuntu okufuna uyakuthatha Cha musi umalume emngaki. bheka manje sengiyakhala uyakuphuza nomalume nobrazi uyakuphuza naye shuthe wena uyaphuzisana hamba mfethu Bekuyivibe. ngayithatha nale weave le yakho hayi ngayithatha nale weave le yakho hayi Basutha banje. yazini eish Angizwani labasutha banje. right ngaw ngicela ungangilandeli kanti umsuthu yini mfana Usuthu thing. ungangilandeli right now Okay. and then in simeleni ngani sister simbambeleni simbambe hayibo simhupheleni akasebenzeni phela wena thina sister how uthi and then sister unosijwayeli kabi oyibo
And then uthi mhubheni Nkosini yonke veni. and hayibo ngizotshela lo mfana kukhumule lezo inwele take me home nangengidelela. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Della Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambo lunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake